nguMadlamini mina. Hawu. Lalela-ke webhuti abathi awuhlukane nathi uyezwa yini? Ngicela nje mina uhlukane nami nendoda yami phansi. Angeke kukusize lokho okwenza webhuti abathi uzosha ngiyakutshela. Awusiyeke ebhuti sincebeleke manje. Angimnyama ke mina uzophoxeka ke njalo. Iyanganyanyisa indoda yami le nto awuvaleke. Iyanganyanyisa leyo nto leyo. Cha Madlamini Macingwane wena uthena uMadlamini umama omnyama wasenseleni. Noma ungamthuka bhuti ngeke umtholo wami ke lo.